kunento ayishilo nje last week ngavele ngiqeda isikhathi makuthiwa ngiyayisho amen bazalwane kodwa always nami ngiyathuka bazalwane ngithi ngiyamazi ukukhonza nokuyidlalela kodwa mayemile la uyangishintshela bazalwane ngicela bazalwane siphakame sine sonke ngeenyawo sonto sikole ngiyacela lesiphakame ngiyacela lesiphakame sonke ngiyacela bazalwane ngimdedele uyayidumisela bazalwane akanenkinga wafundisa utalent ukucula talent ufundisa mina ngoba ngikhokoza manje bazalwane ayikho into angayenza uNkulunkulu umbusile ngiyacela bazalwane emshayele zakhe enkulu samdedele simshayele ezandleni kakhulu bazalwane egameni kaJesu haleluya singahlala phansi bazalwane egameni kaJesu Kristu amen ngiyabingelela abazalwane bonke egameni kaJesu Kristu waseNazaretha okhethekile ngiyabingelela uma ekhona phakathi kwethu simshayele izandla egameni kaJesu Kristu besibingelela uma sibingelela nobaba engekho amen bazalwane oh haleluya siyababingelela we-acknowledge bazalwane umhlambi ongenawo ubuholi lo mhlambi usenkingeni amen so we thank God for them and we appreciate them amen siyabingelela ngokukhethekileyo egameni kaJesu Kristu bishop noma bishop egameni kaJesu Kristu sibashayele izandla enkulu egameni kaJesu Kristu amen siyabingelela mama bonke sibingelele no baba bonke ngiyabona ubaba Thusi ngiyabona nobaba Faku siyababingelela ubaba nomama bazalwana sike sibashayele izandla enkulu egameni kaJesu Kristu oh haleluya siyabingelela abantu abasha sibingelela intombi insizwa sibingelela no Sunday school ake sishaye izandla sishayela abantu abasha egameni kaJesu amen siyabingelela futhi bazalwane ave ngikukhonzela ukubingelela so uzongijwayela nje ukuthi uyoshaya izandla kuze kubeka lokho amen siyabingelela i-worship team yonke abasiza ukukhehle gumbe abasehlisa abasinyuse sibashayele izandla enkulu egameni kaJesu amen simeke nyawo nje sibingelela umoya ongcwele khona phakathi kwethu simshayele izandla enkulu egameni kaJesu Kristu siyabingelela Nkosi siyabingelela uNkulunkulu siyabingelela ngibona phakade siyabingelela wethu nomsebenzi siyabingelela amakhaba yakhawuleza siyabingelela uNkulunkulu ophilayo wamuhle kuseni wamuhle uNkulunkulu ongcwele libizwi lakho weeping may endure for the night but joy cometh in the morning we worship you shaya izandla zakho sahlala phansi egameni kaJesu Gama lami ngosandile Mzobe Mntwana kaNkulunkulu ngiyamthanda kakhulu uJesu Kristu uyangisiza usuku nosuku amen ngimncane kakhulu kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi akhulume nami namhlanje amen bekunabantu abebengakhuluma kungcono oh haleluya ngiyahlomba umuntu yasho ukuthi cekadwa qala tuqalile amen nikhona bazalwane ngiyacela nje kafushana be very short ngiyagijima nje sosheshe siphume ngiyamthembisa lokho amen hallelujah ngiyacela sivule incwadi kaGenesise chapter number 1 ngingabi stereotype ngiyazi abanathi kuyisiko ukuthi kumele uzuze udumise ukuze ube lehleyaka zayo ebele haleluya nikhona bazalwane angabe phakamisa izandla nje abathokozile nje mawuthokozile with a show of hands egameni kaJesu Kristu siyabonga bazalwane lithi iBhayibheli asingakuyeka ukuhlangana asikwenze njengomkhuba wabanye ngoba ukuhlangana kuyaletha ukuvuselelana amen
engakukhuluma kwabanye abazalwane ngathi imoto zonke ngoba uzibona lapha zihamba zidlule egarage zifaka upetrol. Amen. Zonke ziphelele egarage zifaka upetrol base ziyaqhubeka ngohambo ziphinde zibuyele egarage ukuyofaka upetrol. Amen. So long imoto isahamba, so long isaphila, isasemgwaqeni idlule egarage. Amen. Kanjalo nempilo yekholo njalo. So long usakhonza uNkulunkulu, salokhu samthanda uNkulunkulu, kuyakuphoqa ukuthi udlule egarage uhlanganyele nabazalwane siyonikana siyocathazelana amafutha. Amen. Oh hallelujah. Ngoba ayikho ilone ufu la kaKristu, akekho umuntu isikhune simela sodwa ukuba sivuthe sodwa. Amen. Kodwa siyadingana ukuze sivuthe sonke. Amen. Bake bathi abanye bebelinganisa bathi kulukhuni ukuphula inyanda kodwa kulula ukuphula isikhuni. Amen. Bayaza bake batheza masaziningi inkuni kuyinkinga ukuziphula. Amen. Kodwa kulula ukuliphula ukhuni melilodwa. Kanjalo nempilo yekholwa kulula ukuthi uSathane ayithole uma i-isolated ihambela le yodwa kude. Kodwa kunzima ukulithola ikholwa uma lihlanganyela likanye namanye amakholwa. Ukubona ngisho igwala abake balwa, ngisho igwala once lasegcekeni kubo ungaze ufuma ukuthi lo muntu ave elwa, angathula indlela yonke edelelwa ekhulunywa, athula indlela yonke once ufika emagcekeni akubo ukhuluma ngazo ukuthi uzophuma ilwele ngenxa ukuthi uyazi ukuthi la sengikhona noma ngathi bayanyakaza laba kuzoba khona abakithi abaqhamukayo bangilekelele. Uzizwa ngathi unamandla ngoba useyazi khona abathembile. Awe bazalwane nikhona kodwa yakanjalo nathi kuke kube khona isikhathi la amandla phela khona, kodwa masifika sihlanganyela sizwe manje ukuthi nokuyakhulumela nalapho amandla desisiwezwe sephela, kodwa beke safika sahlangana sayilayithi kwasezulwini sizwe ukuthi hayi man awubikhona kodwa webazalwane. Oh hallelujah. Kuhle ukuhlangana. Lithi phephe kwenzeni njengomkhuba wabanye. Lo webhala nawe yazi. Yabona ngisho abathakathi bahamba bahlangana. Igebengu zihambe zihlangana. Yayizwa leyo nto. Ya ngoba ngalesikhathi uhlangana nabantu abawuhlobo lwakho kunomthonayo kubo. Oh hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi siphinde sihlangane bazalwane. Akuyona izeleze. Ngiyazi kwabanye sengazuthi bishop into ejwayelekile, into engenamsebenzi, kodwa uNkulunkulu uyabheka esezulwini. Abheke wabazalwane. Ezulwini leli Bible sokuvulwa incwadi. Izulu local recorder nje. Local recorder nje, local no lomzalwane uyahlanganyela Nkosi. Awukwazi ukumyeka. Yayithola nto ayikho into engabalekanga endlini kaNkulunkulu. Likhona uGenesise sesiqalile sashumayela sisoqeda. Genesis chapter number 1 verse number 2, verse number 1 to verse number 3. Masa siyaqa siyaku verse number 26. Ngicela ophethe lezulu angisondelele ku microphone. Genesis 1 verse number 1. Yes. Iseqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Amen. Ayibambe lapha. Bible wazana lithi uNkulunkulu wenza njani? Wadala izulu nomhlaba. Amen.
Now kukhona wazi ukuthi uNkulunkulu umedala lezi zinto wazithinta ngesandla wazakha noma wakhuluma zaba khona. Bazalwane, okay, qhubeka ke khanye ngifuna sambe sonke masisishumayela. Verse number 2. Yes. Umhlaba uyihlane lingenalutho. Yebo. Kwakungumnyama phezu kodwa. Kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi. uNkulunkulu wathi verse number 3. Makube khona ukhanya kwaba khona ukhanya. Amen. Ibambe lapho. Cela weqe. Uye ku verse number 26. Verse 26. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinabuzela emhlabeni. Okay. Ngiyayizwa lento bazalwane. Ngicela uphinde khanye. Uphinde verse number 3. Verse number 3. uNkulunkulu wathi makube khona ukhanya kwaba khona ukhanya. Okay, verse number 26. Verse 26. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Ibambe lapho. Asenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Amen. Ngicela omunye ebengivulela ama-Corinthians esibili. 2 Corinthians chapter number 4 verse number 13. I promise you bazalwane ngizoba very short. By 12:15 ngizobe sengiqeda. Amen. 2 Corinthians abaseKorinte besibili. Sahluko sesine. Verse 13. abaseKorinte besibili. Yes. Chapter 4 verse number 13. Amen. Lokhu sinawo lo moya okholwa njengokulotshiweyo ukuthi ngakholwa ngakho ngakhuluma. Okay. Phinde futhi. Lokhu sinawo lo moya okholwa njengokulotshiweyo ukuthi ngakholwa ngakho ngakhuluma. Nayizwa lento bazalwane. Paul uthi njengoba sinawo lo moya wokukholwa kanjalo sakhuluma ngokuba siyakholwa. Amen. Nikhona bazalwane. Yazi ukuthi yini ekhulumisa umuntu? Umuntu ukhulunyiswa ukukholwa. Ukholwa kwenza noma ungavumi isimo sikhuluma kunye phezu kwempilo yakho, kodwa ukholwa sikwenza ukhulume. Asikhulumi ngoba sithanda noma akasikhulumi ngoba kuhamba kahle, kodwa sikhuluma ngokuba siyakholwa. Awu nikhona webazalwane. Ya lento into yamahala. Nikhona kodwa into yamahala le webazalwane. Awungasafarishi uze uvala ngesumlomo. Isitha singakuvalela ukukuvalela kodwa ungaboshi umlomo. Nikhona webazalwane. Ngoba uNkulunkulu akunikile umlomo wakunika ukukholwa, kumele ukhulume noma ngabe uvalelwe. Asikhulumi ngoba izinto zihamba kahle. Asikhulumi futhi ngoba izinto zihamba kamnandi. Kodwa sikhuluma ngoba siyakholwa. Nikhona kodwa webazalwane. Into yamahala le. Into yamahala. iBhayibheli lithi ubusangifundela uProverbs. iBhayibheli lithi in the beginning eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Khanye bungivulela iZakha chapter number 18 verse 20 no 21. Ngifuna
ngikhuluma nje bazalwane 20 minutes ngikhuluma ngamandla amazwi akhulunywa. Oh hallelujah. The power of spoken words. Nikhona webazalwane. Kahle kahle amazwi awumoya. Ukuzwe umuntu athi noma ungathini kodwa vele lento eshoyo ayinamatheni. Kodwa nje ngutshela namhlanje ukuthi amazwi ayanamatheni. Ngoba amazwi awumoya. So nanoma yini oyikhulumayo ungangawubona umphumela wayo namhlanje. Kodwa esweni likamoya sewuyakhile leyo nto. Ingakho moya okubiza ingane ngesiphukuphuku. Ingangaba siphukuphuku manje. Kodwa uyabona ekuhambeni kwesikhathi amaliza athoba uphukuphuku. Kanti watshalile wena ngokukhuluma. Niyizwa leyo nto? Hayi mina njena ngiyahlupheka vele ngazalwa ngihlupheka mina ngeinkanane vele ngalahlwa uyawakhuluma amazwi uwanika amandla phezu kwempilo yakho. Kunezinto engeke zenzeka ngoba zinikwe nguwe amalungelo. Usathane uthi ngelinya ngabe fika kuJesu ezolinga uJesu uthi mawunguqela ngiyakukunika wonke ubukhazikhazi bomhlaba masethi ngokuba lokhu kunikiwe mina. Usho ukuthini usathane methi kunikiwe mina lokhu? Kahle kahle usathane kazanikwa nguNkulunkulu izihluthulela zomhlaba noma amandla okubusa umhlaba. Kodwa uwathole kuAdam ngalesikhathi uAdam ona wasenikela izikhiye kuSathane. Ngifuna ukukutshela ukuthi na ukhuluma nikhona webazalwane. Funa uProverbs base siyaqeda. Proverbs 18 Izakha 18:20-21. Verse number 20. Amen. Isisu somuntu siyasutha ngesithelo somlomo wakhe. Saneliswe ngokuthela kwezindebe zakhe. Verse 21. Ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Nabaluthandayo bayakudla izithelo zalo. 21. Ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Nabaluthandayo bayakudla izithelo zalo. Amen. Hallelujah. Now, let's funda khona kuGenesise. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu lithi iBhayibheli wadala izulu nomhlaba. Angeke ngingene kwihistory yeBhayibheli ngenxa yesikhathi. Then uverse 1 uphela lapho uthi wadala izulu nomhlaba. Njalo uNkulunkulu medala into idala iphelele engashodi ngalutho. Uverse 2 usuyachaza ukuthi umhlaba uyihlane kumnyama phezulu kodwa ngesichaza ukuthi yini yayenza kwaze kwafika lapho. Kodwa uverse 3 lithi iBhayibheli wayesethe uNkulunkulu akube khona ukukhanya. Ukukhanya kwakhona. Now unganginyuseli kakhulu mfowethu ngoba ngifuna ukuyivuthela ngifuna ukuyikhuluma. Mawufunda from verse number 3 kuze kuyofika ku verse number 25. uNkulunkulu lithi iBhayibheli wayelokho ekhuluma. Mase kuba njalo. Alokho ekhuluma isimo silokho siba njengobesha. Nayi nature kaNkulunkulu bazalwane. uNkulunkulu ku-impossible ukuqamba amanga kuyena. Niyayizwa lento bazalwane? kuNkulunkulu akukho ukuqamba amanga noma uNkulunkulu angathi methi uzama ukuqamba amanga athi lesi speaker sibovu. Ispeaker siyokuba bovu. So whatever ephuma emlonyeni kaNkulunkulu iba njalo. Noma ngabe liguqukela uNkulunkulu bengathi liyashisa. Isibhakabhaka sovuleka sihlakazeke kuvelelana. Ngoba kuyena awekho amanga. It is the nature of God ukuthi mayikhuluma kuba njengezwi lakhe.
Yayizwa leyo nto. Nikhona bazalwane. Now, verse number 26, uthi sakho umuntu ngomfanekiso wethu asifuze. Nikhona. Now, uNkulunkulu bakho umuntu umenza wangamashi noNkulunkulu hayi nje ngokubukeka kuphela nangokwama characteristics, izimpawu zomuntu zizimpawu zikaNkulunkulu. Ngamanye amazwi akhulunywa uNkulunkulu awumoya. Mewakhuluma afike kwelakamoya enzeke maseshintsha ezweni lasenyameni kube yilento ayishoyo. Kanjalo lento ekhulunywa umuntu. Nanoma yini oyikhulumayo wemzalwane unganga ubona umphumela wayo manje. Kodwa ezweni lakamoya sekunjengobushilo. Wena wahlela ucomplain ukhuluma ngenhlupheko phezulu kwempilo yakho, uyayikhonka lento. Ezweni lakomoya kuyolokhe kwakhela up until leyo nto uba yiyo wena. Nikhona webazalwane, angithi wena wakhiwa ngomfanekiso kaNkulunkulu, wakhiwa wanje ngoNkulunkulu. So nawe kanjengoba uNkulunkulu mekakhuluma izinto ziba khona, kanjalo nawe mawukhuluma izinto ziba khona. Ngengathi kwabanye kunevesi elithi nanoma yini nicela kuNkulunkulu Baba, nicela egameni lika Jesu, seniyamkele base lithi nizoba nayo. Uyayizwa lento ukuthi ayenzi sense ukuthi seniyamkele nizoba nayo. Ngizoba nayo kanjani sengiyamkele? Kodwa nikhuluma ngokuthi ezweni likamoya in the spiritual realms sengiyamkele leyo nto. Uma ngibize impumelelo ezweni lakamoya sengiphumelele, kodwa ezweni lenyama ngizophumelela. Ngokuba umuntu bazalwane uphila kuma spheres amabili. Umuntu uthi aphila ezweni lenyama masephila ezweni lakamoya. Bible esifunda lithi uNkulunkulu esimkhonzayo umoya, kanjalo abamdumise ngomoya nangoqiniso. Kanjalo nathi njengoba singabantu abaphila enyameni kodwa singabantu emoyeni. Ngiyizwa leyo nto. Ungehlisele kancane ngingayivuthele. Nikhona. Kanjengoba uNkulunkulu omkhonzayo umoya, kanjalo nawe umoya. Angithi ngakho mase umuntu eshile emhlabeni eseshonile sithi isidumbu sakhe silaba sesithi ushiyile, ngoba sisuke singakhulumi ngesidumbu sakhe, sisuke sikhuluma ngoyena uqobo, ngokuba ubuyena bungumoya. Uyayizwa leyo nto? So whatever wena mzalwane oyikhulumayo uyayakha emoyeni. Amen. Ngithe ngifuna ukukhuluma ngamandla amazwi akhulunyiwe. Amen. Ukuthi iBhayibheli lithi ulimi luyisitho esincane, kodwa siwubhidliza siwuqede umzimba. Amen. You know bazalwane, into esibizela whenever we pray we are speaking. Uma nje sikhuleka sisuke sikhuluma. Uyayizwa leyo nto? Now into eyenza ukuthi ukukhuluma kwakho kube ne-impact, kube kwenza ushintsho ukuthi ukhuluma izwi yini noma cha. Uyayizwa lento bazalwane? Asikhulumeni into kodwa sikhuluma izwi likaNkulunkulu. Oh hallelujah. Izwi kuphela elinamandla okushintsha isimo. Oh hallelujah. Ungayicishe mfethu idlalele nje phansi. Nikhona. Lithi iBhayibheli wamakha uNkulunkulu umuntu wamakha ngomfanekiso ukuba umfuze. Now lento iveza ngokusobala ukuthi umuntu unama characteristics kaNkulunkulu.
umuntu kafi kodwa into efayo yidokodo. Umuntu kalambi kodwa into elambayo yidokodo. Yayizwa lento bazalwane? Ya umuntu koni kodwa into yona inature yakoni kuphi isenyameni. Our struggling ukulokwethu kuse ilo nje. Yayizwa lento? Amen bazalwane. So ingakho Jesu makade efu Jesu Kristu wayevusa umoya wethu. Now ngoba umuntu uphila kule mibuso emibili, okusho ukuthi whenever you speak noma yini osuke uyikhuluma uyisho already ezweni kamoya seyenzekile. Already emoyeni sekunjengoba ushilo kodwa enyameni kusazoba njalo. Uyayizwa leyo nto leyo? So ngikhuluma ngamandla amazwi akhulunyiwe ukuthi kunezinto ezingenzeki ngoba zikhonkwe yithi. Sisuke sakhuluma sangazi ukuthi lento esiyikhulumayo siyayitshala. Lithi iBhayibheli amandla okufa nawokuphila akekho kuNkulunkulu no akekho kuSathane. uSathane has no power over you. No uNkulunkulu kenzi ngeke akubulala ngeke akwenze lutho kodwa amandla asole ini lwakho. Yayizwa leyo? So kunesikhathi la so blemana noSathane kanti uSathane has nothing to do nesimo sakho ukuthi wena ukhuluma kanjani. Ngoba soli uma ungakhulumi kukhona ozokhuluma. Yayizwa lento? Wena ungangakhuluma kodwa kukhona abakhuluma. iBhayibheli ingakho lithi asikho isikhali esilolele thina siyaphumelela kodwa lidlula lapho lithi namazwi asivukelayo ayakuthotshiswa ngoba namazwi awolunye uhlobo lwesikhali. Oh hallelujah. Bayazi abantu abathakathayo ukuthi umthakathi ukhuluma izwi. Sometimes akudingi ngisho azabhabhe ngomthanelo ahambe aye kwakho ayokwenza izinto ezithile kodwa mekhulumile wakhuluma e-altari lakhe wakhuluma ngawe okubi ngawe kube sekwenzeka ngenxa yamazwi awakhuluma. Okusho ukuthi uma nakhulume kanti ukhuluma phezu kwempilo yomuntu nayo ongakhulumi lutho. Kanti ngalesikhathi ngikhuluma ngirivesa namazwi akhulunyiwe. Sonke siphume emndenini ehlukene. Abanye bengakazalwa kwakhulunywa phezu kokhalo lwabazali babo. Kwathiwa ngeke kwashada umuntu, ngeke kwalunga lutho lana. Bazalwa vele kukhulunyiwe. Mase befika bangakhuluma okuhlukile. Lithi iBhayibheli isisu somuntu sosuthiswa amazwi. Sosuthiswa amazwi awashoyo. So uyakudla lokho okhulumayo. Nikhona webazalwane. Yeah, sometimes kunesikhathi la akungadingeki nokuthi uzukhale, uzukhomplela kubizo uma uvula izwi likaNkulunkulu mase uyakhuluma. Njengoba sisuka senza sivula uDeuteronomy 28 njalo sisuke sikhuluma. Siqala usuku vele webazalwane sami ngumtshele. Kunamadimoni asuke already esekhulumile akhesa that day. Did you know that? Ukuthi wena uqamba uvuka kunamadimoni asuke semile emkhathini aqalekisa usuku. Ubona izinto zihambe sikubhedela usuku lonke lungalunga ukuthi usuku lami belingekho right ngoba uma novuka njengenkomo wangakhuleka wamelana namazwi akhulunyiwe akhulunywe emsukulele unga understand noma ungekho aware ukuthi kunezinto eseyikhulunyiwe. Ingakho iBhayibheli lithi pray without ceasing, khuleka ungaphumuli. Ngoba singabantu sino 24 hours osukwini, kulo 24 hours sino 7 hours wokulala. Yayizwa leyo nto?
sino 7 hours okulala. Amadimona umoya ngeke enyameni into enza ukuthi silale ingoba umzimba uhamba ukhathale kodwa umoya is always awake. Ngakho iBhayibheli lithi aningaba bokulala nibe ngabokuqwasha. Kanjalo amadimona noSathane akalali abukho ubuthongo uhleli njalo unena ungalala athi sizomthola kanjani ekseni. Engathi usuku lakhe lihambe kahle namhlanje kodwa sizomthola kanjani the following day. Uyayizwa leyo nto? So ezweni likamoya abakhathali, ezweni likamoya abathuli njengoba wena uthula ungakhulumi phezu kwempilo yakho naphezu kwempilo yabantwana bakho naphezu kwempilo yomndeni wakho. Abandla ukufa na ukuphila solimini lwakho abalithandayo ulimi bakudla izithelo zalo. Kanjalo nabakhuluma into ezinegative bayazikhulelwa lezi zinto bazozala zona. Kunezinto empilweni yakho ezimiphumela yezinto ozikhulumile. Sesingabablame abanye abantu ngoba it's a nature kuyimvelo yomuntu ukuthi afune umuntu azombamba accountable for isimo azothi kunje ngenxa yakhe kanti nawe kune role oyidlali. Oh hallelujah. Nikhona webazalwane. Kuya nokuthi ukhuluma. Nikhona. Uthi uPaul ngisiyakhuluma ngoba siyakhona. Nikhona. So ziningi indlela zokukhuluma. Siyakhuluma size sikhulume nangomnikelo. So kumele uzazi izindlela zokukhuluma. Kunesikhathi la kumele khona ungasakhipha kwamasu. Uma ukhipha imbewu ukhulume ngembewu. Hamba kufika isikhathi la khona ukhulunyelwe imbewu. Kuhamba isikhathi kufike la kumele khona uzile ukudla ukhulunyelwe ifasting. So sasisi indlela. Awu nikhona kodwa. Ngisengakhuluma bazalwane sengevala. Ngikhuluma ngamandla amazwi akhulunyiwe. Ngokolimi lesingisi siwa noma ngokolimi laka witchcraft mhlawumbe bengizoba specific abizwa ngama spells. Kunento esibiza ngama spells. Ilezinto ezikhulunywa abathakathi besikhulunywa sometimes basikhuluma konodoli. Uyabona umuntu elokho ehlaba unodoli kodwa isimo sizwe wena ole kude ekhaya akhulume kunodoli ngoba usewuthathile wena wakubeka kunodoli. Mekhuluma nonodoli akakhulumi nonodoli kodwa ukhuluma nawe ngoba uyazi ukuthi ezweni lakamoya uyezwa unezindlebe noma ngabe ulele ebusuku kodwa uyayizwa lento ngoba umoya wakho akawulali. Nikhona bazalwane kodwa kanjalo nathi esikholwayo masikhuluma izwi likaNkulunkulu sithi akusayi kuba njena kuleli khaya kanjani ezweni lakamoya ngoba namadimona nendleba yeswa ayakusukhuluma kwakho ukuthi akusayi kuhlushekwa kuleli khaya ukuhlushekwa kugcine ngale generation kodwa kukwehlela kubantwana bami kuyavalwa. Haleluya. Abayeka bakhathali kabadela ukukhuluma. Kanjalo nawe khuluma wemzalwane ukhulume ngokuzila ukudla udlule lapho. Keep on speaking. Ukhulume nangomnikelo. Keep on speaking. Ukhulume nangomkhuleko. Speak the word of God until it's seen. The power of spoken words. Nikhona webazalwane. uJesu kamnqoba ngoSathane ngeinto eziningi ngoba uSathane akanandaba nokuthi ufasta kangakanani. Akumhluphi akumbalekisa ukufasta kwakho. Wafika kuJesu fastile u40 days wangafika kanye wafika kabili wafika kathathu. Ithi iBhayibheli wakhuluma wathi umindodana kaNkulunkulu ithi lamatsha aguquka aphenduka izikwa wathi uJesu kulotshiwe. Wakhuluma uma kwakhuluma uJesu, who are you not to speak? Uma khuluma uJesu kubani wena ozongakhuluma?
wathi kulotshiwe ukuthi umuntu akayikuphila ngesinkwa sodwa, isinto yakhona ilambile, isinto yakhona inamandla okushintsha amatshe abezinkwa. Kodwa khulumiswe ngoba kunezinye izinto usathana ekhulumayo ongakwazi ukuzenza, kodwa ngenxa ukuthi sikhulunywa ubani angikuzenza. Ngiyakuthi kulotshiwe ukuthi umuntu akayophila ngesinkwa kuphela, kodwa nangawo wonke amandla. Sangakhuluma wenzalwane, asukume singenyawo. Shala bahodlela bosia. Ula bakatata la maseketele bosaya. Utapaka paka soya. Utepeke pakatatasia. Utapaka pasukotea. Sia Khuluma. Phezu kwesimo esingashintshi. Sia Khuluma. Phezu kwezinto zeminyaka. Sia Khuluma. Leba satapaya. Siyakhuluma ngoba siyakholwa izinto zihamba kahle noma izinto zihamba kabi bishop, kodwa siyakhuluma. Imali ikhona noma imali ingekho, siyakhuluma. Into yamahala lena, into yamahala unikiwe, ukhulumiswe phezu kwesimo. MasuNkulunkulu esezulwini esho ukukhuleka kwakho kuyenzeka, ukhulume isimo siqhubeke sibe njalo, kodwa qhubeka ukhuleka until isimo. Lithi iBhayibheli uElijah wathi ezokhulekela imvula, mfundisi Mzobe, wathumela inceke ukuthi ahambe yoqalaza lapha emfuleni. Lithi iBhayibheli uyakhuleka, inceke uyahamba yoqalaza, yangabona lutho, yabuya yaletha umbiko, yathi angiboni lutho. Ithi inceke yaphinde yakhuleka, yathi hamba buyela phela. Lithi iBhayibheli kwase kwakasikhombisa, ngokwesikhombisa lithi ngabona kunyuka ifu lingangesandla somuntu. Yabona indoda kaNkulunkulu sekunjalo, sekwenzekile. Ngoba kumele ube persistence mawukhuluma. Angimele ukhulume namhlanje kusasuyeke. Khuluma namhlanje, khuluma ekuseni, khuluma emini, khuluma ebusuku, ungayeki ukukhuluma. Oh hallelujah. Kuya nokuthi ukhulumani. Imimoya inezindlebe yezwi yalalela, yalazi nezwi lomuntu okhuluma ekholo. Ngoba noma ukhuluma ukholo, awukhulumi ngoba ukwenza kuyisiko lento, kodwa ukhuluma ukholwe. Na ukhuluma ukholwa, ukukholwa kwakho kufike wemazalwane. Lithi iBhayibheli barawundi iJerikho, uNkulunkulu wathi abarawundi kasikhombisa. Ngosuku lesikhombisa ama-7 round akasikhombisa. Now barawunda first day, second, third kuze kube usuku lesi-7. Ngosuku lesikhombisa aba-7 round akawu-7. Lithi iBhayibheli kwasekuzwakala ukuzamazama, indonga zashona phansi. Now uthanda ngutshele, ayingoba kwangenzeki lutho ngosuku lokuqala. uNkulunkulu kodwa weqala ethambisa indonga ngaphansi, weqala ethambisa umhlabathi, ukuze ngoba le ndonga ngeke zawo kodwa ziyokushona phansi, ziyagwinya umhlaba. So kumele kuthanjiswe la kuzongena khona le indonga. Kanjalo nawe kuyenzeka ukhulume kulonyaka kube ngathi akwenzekanga, kanti kukhanyisa umhlabathi, ngoba lo mhlabathi uwona yakugwinya inkinga zakho. Izandla zakho ziphezulu, khurabashataya, utapakasikheteteya, elabakhosanelele bosikaya, asondeleze ngaphambili umfundisi umomo, osalabakasaya, selebakontepekesia, ukalabasanekeseya, utelebakhosataya, ukalabasaneya. Akuvula umlomo wakho ukhulume. Just open your mouth and worship God. Uvula umlomo wakho ukhulume phezu kwesimo sakho. Asike isikhalo esiyolele wena esiyaphumelela, na wonke amazwi avukelayo ayakusotshiswa. Ukhuleka kuwe kunayo sesweni. You can do all things. Ake siqhubekeni sikhulumeni phezu kwesimo, phezu kwempilo zethu, sikhulumeni phezu kwebandla, sikhuluma phezu kwehlobo lesimo. Baningi abathi
namhlanje ake sonke shayisela zethu sithandaze, ake sikhulume phezu kwemandla sithi imandla liyaphumelela. Baningi abantu abakhuluma phezu kwababa uMzobe bathi angabi mkhulu, bathi angashumayela umhlaba wonke, bathi angaveli TV, kodwa namhlanje Sathane you are later. Khuluma namhlanje siyakhuluma phezu kwempilo yababa uMzobe, phezu kwempilo yamama uMzobe, phezu kwemandla lemarashanda. Nkulunkulu ethona amandla siyakhuluma. Leli bandla liyaphumelela, leli bandla ligcwala umhlaba, leli bandla liyashada, leli bandla lithenga imoto, leli bandla letha ama-double story. Sesiyakhuluma, sesiyakhuluma. Akushayithana zakho, akulifunda kwakho, akukhulume. Khuluma mama, khuluma baba, khuluma ntombi, khuluma nsizwa. As we are speaking, kwelikamoyini izinto ziyakhulula, kwelikamoyini izinto ziyakhulula. Lord, we praise you, Lord, we elevate you, Lord, we magnify you in the mighty name of Jesus, the name that is above, the name that is exalted. Khulukulu etsogole sizokhuluma phezu kwamathakathe, phezu kwamasatanist, phezu kwadiwolosha, phezu kwamamtshoke, phezu kokuhlabela bomnyama. Uthi you are late, ibandla liyaphambili, ibandla is moving forward. Asinakuvalwa endaweni esemakheni, asinakuvalwa endaweni engatshatha, asinakuvalwa endaweni esempraise. Lord, we are praying, Lord, we elevate you in the mighty name of Jesus, the name that is above. Khulukulu etsogole namhlanje nawa amandla akushaya isandla, akukhulekela ubaba uMzobe. Ake sithi namhlanje siyaprofetha phezu kwempilo yababa uMzobe. Uya-expanda, ugcwala i-South Africa, ugcwala umhlaba wonke. Akho madimoni, akho masatanist, akho ma-devil worshipper, akavaleke in the mighty name of Jesus. Shaya izandla zakho for the last time. Khona bahamile bosiyathanda labase. Uma khona nje samile ngenyawo uthi kunesimo sesisikhathe eside simila siguquka sishintshe, sifuna sikhulume, abafundisi bakhulume phezu kwesimo sakho. Uma khona lo muntu nje aphuthumeze ngaphambili egameni kaJesu Kristu, uyasazi wena isimo sakho, uyasazi ukuthi yini lekuhluphayo, uyayazi yini lekuhlulayo. Ngicela uze nje ngaphambili, abanye nabagulayo bazalwane ize ngaphambili uma bekhona egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Sizosho kafushane nje sithi ekusho enkosini kwenyukela. Oh hallelujah, khura bashandaya. Abafundisi ngicela kaNkulunkulu bezoza ngaphambili and pray egameni kaJesu and lay hands upon them. Thank you Jesus. Siyabonga Nkosi, siyakhuluma ngokuba siyakholwa. Izandla zethu thina abanye ziphezulu, ungayeke ukuthandaza, ungayeke ukunxusa manda labashiya khaya, uthandele bosikhala bahathela boshiya khaya phezulu basuka zethu ziphezulu.
izandla zakho kakhulu and give the Lord a hand of praise. Siyabonga uNkulunkulu othongcwele, siyabonga uNkulunkulu othwana amandla egameni likaJesu Kristu. Hallelujah.